But now kunabantu la ababona isisekelo sokuqala kusho ukuthi iBhayibheli isitshela ngamanye amagama ukuthi kukhona ababengathokozi ngesisekelo esikhona babekhala. Namhlanje sisemabandleni bafowethu kuyahlatshelelwa kuyadunyiswa kuyahalalisa kuyajatshulwa. But uma ubheka imfundiso eziphakathi endlini kaJehova ziyisifundiso angathi mayifika uJehova abeke phansi konke ashaya izandla welidani bantu abamnenze kahle. Yini ngemfundiso efundiswa khona ngajabula yini uJehova athi impela yiko lo engikumisele indlu yami. Why kwenzeka kanjalo? Because mangabe kungekho right foundation ayikho into ezolunga. That's right. Wena bafethu uma ngabe ibandla lakhiwe but lakhiwe for ezinye izinjongo either than injongo kaNkulunkulu either than injongo kaNkulunkulu amembazalwane noma kunabukeka ngathi kuhamba kahle noma kunabukeka ngathi kunencebo la noma kunabukeka ngathi abantu abakhonza la successful laleni ngitshela bafowethu uma ngabe kungesiyo intando kaJehova eyenziwayo siyeza ukuthi yini intando kaJehova siyeza kuyo bangesiyo ukuthi yini intando kaJehova endini kaNkulunkulu akathokozi la akanjani bazalwane athokozi. Amen. Let me ngibeke lento ukuze ukuthi nolalele nje oyizwa nje ayizwe lento mhlawumbe bekungakhanyi khanye. Lalela bafowethu ibandla bengichaza ibandla liyicebo likaNkulunkulu. Hamba nami ibandla liyibazalwane liyicebo likaNkulunkulu to execute icebo likaNkulunkulu. Angasibona ngizwe yini ibandla liyinjongo kaNkulunkulu yokwenza icebo likaNkulunkulu. Okay. Icebo likaNkulunkulu uNkulunkulu wakhe ibandla kusibandla kube yilona eliphumelelisa icebo lakhe ngenjalo yonke. Haleluya. Haleluya. Ibandla liyindlela kaNkulunkulu ayilethela abantu bonke emhlabeni. Amen bazalwane. Ukuthi baye bandleni bafunde indlela yakhe yokuphila indlela yakhe emiswe nguye. Amen bazalwane. Emiswe nguye uNkulunkulu bayifunde abese futhi bona sebeyifundile bakwazi ukuthi babe yicebo likaNkulunkulu lokufinyelela nakwabanye abantu abangalazi icebo likaNkulunkulu. Into sengizama ukuyichaza kaningi ngendlela ehlukene. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bible uDavid esefeze icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe wahamba wayolala oyisenkulu. Esefeze icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe wahamba wayolala kobani? Oyisenkulu. What does this tell? Let me tell you, we are not here emhlabeni just for anything. We are here for God's purpose, to serve God's purpose. Amen. We generation esiphila kuyo thina njengebandla. Khuluma kithi njengani bazalwane? Not to a person as an individual now, as ibandla. Ukufeza ipurpose kaNkulunkulu. So then, what is the purpose of God with the church? The purpose of God with the church is to establish His kingdom here on earth. That's right. Angasibona ngizwe bazalwane. Yingakho athi niphiwe indoda. Niphiwe umzalwane umntwana. Naphiwe indoda umbuso usemahlombe endodana. So uKristu yena uyinhloko abazalwane bathi ibandla lingumzimba wakhe amahlombe asemzimbeni. Amen. Hallelujah. So yithi njengebandla asimele ikingdom yasezulwini, simele umbuso wasezulwini la khona emhlabeni kuzophilwa according to God's will. Kuzophilwa ngokwethando kaNkulunkulu. Lelo Jesu bekengakasho bafowethu ukuthi uma nithandaza nothi baba wethu usezulwini manigcwelisa igama
let me tell you bazalwane. Ngekhuluma ngibubele ngikhuluma. Ngale ngitshele bazalwane. Yinye indlela uNkulunkulu afuna ukuthi abantu bayazi. Indlela yokuphila. Indlela yokukhonza kwebakhe. Namizwe bazalwane. uNkulunkulu ulethela abantu indlela yokuphila. Indlela yokuphila isebandleni. Ibandla indlela elikhonza ngayo indlela yokuphila. Amen bazalwane. So imfundiso ezisebandleni amen bazalwane. Sizisekelo okufanele sakhe ngazo. Sakhe ukuze konke esikwenzayo kube kuhle ukuze konke esikwenzayo kubenefite wonke umuntu kubenefite umhlaba kubenefite yonke into. uNkulunkulu ubeka indlela yokwenza. Yibona iBhayibheli kukhona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho sayo ukufa. Amen. Alilaleleni nizwe. Abantu babhizi balwisana nendlela esikhonza ngayo njengebandla. Nendlela yokuhlukanisa njengebandla. Ukuthi asikwazi ukukhonza uNkulunkulu simhlanganise nezinye izinto abantu bazalwane. Because they fail to understand ukuthi uNkulunkulu uzosusa lokho okubalimazayo. Akubeka indlela yakhe yokuphila esiza abantu. Angakabizwa. Amen. Lala ngitshela bazalwane. Lendlela yebandla abantu abangakholwa abaphila ngenye indlela. Uma uthi usindisiwe umntwana kaNkulunkulu bayakugxeka bayakuzwela amen bazalwane. Yini into bakugxeke bakuzwele na ukuthi akukavuleki kubo ukuthi iyona ndlela le efuna uNkulunkulu. Ngamanye amagama ebandleni indlela uNkulunkulu ayimisile yokuthi siphahle. Bonke abaphahlayo bengaphahli ngondlela okhonza ebandleni basendleleni eqhamene nendlela kabani. Haleluya. Ngicabanga ukuthi fanele ngabe sengi-understanda ngcono. Ngicabanga ukuthi ngabe su-understanda ngcono manje ukuthi ibandla libekelwe ini. Amen. Hallelujah. But sometimes because we don't understand, even nathi sisebandleni we do compromise. Thina si-compromise nabantu abaphahlayo, si-compromise nabantu abaguqa amadlozini, si-compromise nabantu abaguqa kwezinye izinto. Sizama ukuplisa bona because asazi ukuthi uNkulunkulu ufuna thina ube yithi esibatshengisayo ukuthi ayifuni-ke uNkulunkulu umisele. That's why sometimes we fail even to say no. Nawumenyezelwe semsebenzini yamadlozi. You fail to say angeli la because you don't understand ukuthi lento uNkulunkulu uzoyithatha ayishift ayilahlelele amise yakhe. Ekhothama kuye phela. Ekhothama bani? Kuye phela. Uyabona mama hambulelele. Usakhonza la usindisiwe nathi la. Sasu athende umsebenzi wamadlozi. You don't understand ukuthi kusho ukuthini ukusindiswa kuwe. Kusho ukuthini kanti ukuthi wena uba sebandleni kusho ukuthini. Ngoba indlela esiyimiselwe uNkulunkulu yokuthi nathi phela bazalwane emva kokuba abantu bephahlile baqabheke something good engathi bavelele. Nathi ngoba sikhonze kahle uNkulunkulu sibheke ukuthi something good should happen in our life. And leyo nto bazalwane, leyo nto ayikwazi ukuhlala ingenzeki ngoba yaqiniswa yafungelwa ngegazi likaJesu. Kunesilona igazi lamuthole neleyimbuzi. Kodwa wena usahlanganyela nabantu. Tell me ukuthi ngoba wena unengane zenu sizosala sazini ingane zakho kusasa. Sasa uyethela esontweni sifundiswa kunye. Sasa uyithumela emadlozini wena. You don't protect your children. Uyabanikela. Uyabanikela bazobona ngani nehlungu. Bazokasingani iqiniso. IBhayibheli lithi mawutshala you don't mix the seed. Awuyimix imbewu. Awukwazi ukukhuluma lokho kusasa, sasa ukhulume lokho. Awukwazi ukukhomba lokho, sasa ukhombe lokho. Yini manje ngibaye. Ungathi ngabe yazi ukuthi ukhuluma nje uze kushona la. Uzokwazi ukungena nawo step by step. Ngiphume nje namhlanje icacile nje. Ngiphume nje njani namhlanje? Icacile. Lana bafowethu. Angiqali la. Ngiqalele ukuthi there are only two kingdoms emhlabeni.
awukho wesithathu mbili. Imbuso mbili awukho wesithathu. If you don't belong in the kingdom of God, you belong in the kingdom of Satan. Akekho umuntu neutral la emhlabeni. Kulula ukuthi siwazi ukuthi wena ubelonga kumuphi umbuso. Ngoba sibona ukuthi ukhothama. Ukulapha. Hey. Dalonga zama. Ngicela usheshe ngishumayele. Ngoba ngifuna ukukhuluma. Ungwenza mfethu? Ngifuna ukukhuluma. Yabona zonke le njumayelo zesikitaza ngazabantu. Lezi sikitaza ngazabantu but sibakitaza bekubengekho sisekelweni. Siyabakitaza but sibakitaza bakwezinye isekelo. Siyabakitaza ke thina, uNkulunkulu uyabusisa. Mkhulu ngakuwe, ungasazweni. Mkhulu kanjani ungakhele kuye? Mkhulu kanjani ngoba wena wakhele kuye? Mkhulu kanjani? Ngoba awakhanga kwi-foundation. Wayikhotha izwi kaNkulunkulu kanti awakhanga kwi-foundation enguJesu. Wenza kanjani? Wabona awukhothami kuphela kwi-altari yasibhebheni nathi sinelethu i-altari elinguKristu Jesu. Wayikhotha izwi kaNkulunkulu. Ulikhotha kanjani? Yazi ukuthi wayikhotha. Ukhotha ukuthi ngoba vele uyahlanganisa. Wenza njani? Namhlanje khotha izwi kaNkulunkulu. Sasa masulapha ngaphandle uhamba ngendlela zabantu abangakholwa. Uhamba nezeluleko zabantu abangakholwa. Uhamba nezeluleko zabantu abantu bona abakulayelayo. Uthi yana uma usibalibani uyokuzwa ukuthi yini into zakho zihamba kanje. Uthathe lezo zeluleko. Ubusisi umuntu ongahambi nezaluleko zabantu. Ivangeli lalela nje. Ivangeli li weak like this because of things siliphethe. Li weak ngenxa ukuthi thina siliphethe. We don't die for it. Asikwazi ukulifeza. Lazabazalwane ayenza ukuthi abanye bafake emphandulweni ngonyama. Ayenza ukuthi abanye bafake esithandweni somlilo. Babethi asikwazi ukungakhuleki kuNkulunkulu wethu. Sikhuleke komunye uNkulunkulu. Yabona uhamba into ungakayiboni. Ube sentweni ongayibanda ongayazi. Ongayazi uyenza imixed, uyamixa. Ngoba kwaleyo kuyinjani? Uyazi. Awuyazi? Jesu. Alimtshele abantu bathi ngubani? Tell me. Abantu bathi ngubani? Kuze bafuna ba alimtshele. Sitho masihamba nje. Athina abantu. Athina abantu bathi ngubani? Hayi abanye bathi uJeremia, abanye bathi umunye uprofeti, abanye bathi uEliya, abanye bathi okay okay. Abantu abaka-understand. Nina nithi ngubani? The first person to answer uPeter, wena uKristu indodana kaNkulunkulu phela athi just my. This is not akuveli kumuntu. Iyaba ikwambulelanga lo. But this is a revelation from God. Listen to me, Peter. Upon this revelation, I will build my church. Amen. Upon the revelation of knowing who Jesus is, I will build my church. It's set up the foundation. Yabanda uJesu kobolwakhe. Banda salwa. Uma sakha lesisekelo, sakha ngezwi. Sakha ngani? Yes. Uma siqabela masinenkinga, makunabavelana, bakuvela ukufa, bakuvela yonke into evelayo. Yonke into evelayo sikulesi sisekelo, sibheka ukuthi izwi lithini. Izwi lithini.